them not bad like the lion. I them not bad Bye. like the lion. I am man. Jamani, ongikazelo ukephi umuzi odayisa inkukhu ngala? Oh, umuzi udayisa inkukhu. Ya. Hayi kulula yabona. Mawusuka la uye nje straight kanje and then mase uyajika uthi and then uzobusuka uthola kule mizi engale. Mningi imizi ngale. Manje le direction yakho angiyitholi kahle. Oqale phansi. Awuyilula kanje ngiyakutshela ukuthi uzoqonda la straight uthi and then mase uyajika kanje and then mase ungena kule yamizi engale. Ngathi Jamani ngibuze kumuntu orong sengikhohlile ukuthi awidli inyama. Wena awuzwa lento ilula uzosuka nje la wena uhambe kanje straight uthi mawufika lapha ufike uthi kanje straight and then mawusufika lapha ngasekhoneni ku stop and then masungena nje straight kanje and then kule mizi engale yabo lengale and then ufike ubuze lapho kulokuqala umuzi bakhombizela kudayisa khona inkukhu uzobusuzokweqa umnyango owodwa uye kulomuzi olandela ngale and then sekuyikhona. Rasta, ngiyazi ukuthi vele inyama yenkukhu awuyidli. Kulungile, qhubeka ubheme into yakho. Lapha ngiyabonga ama direction akho. Ayuseless. Bless man, I am.